Bafowethu nginibingelele nginamukele kwi-Africa Up Media. Makuthi uyaqala ungena kule channel ngiyacela ungiphe support yakho mntaka baba, uvele upress lapho ku-subscribe button ukuze mangifaka enye ivideo futhi ungeke uze uphuthelwe nawe. Bafowethu asingene kuyitrendayo zamanje. Kusadida abantu abaningi ukukhululwa kukaMnumzane uJacob Zuma emva kokuthi aboshwe lapha ejele laseScott njengoba begwetshwe izinyanga eziwu-15 ngecala lokudelela inkantolo. Sizokhumbula ke bafowethu emuva ukuthi kuye kwasuka ibhelu abanye beyibuza abanye bephikisa bethi bekungamele uMnumzane uJacob Zuma ukuthi aboshwe. Umnumzane uJacob Zuma wazinikela emaphoyiseni sekusele imizuzu engu-40 kuba kushaye u-12 o'clock njengoba wayenqunyela ugwayi kaTiki ukuthi meke kwashaya u-12 engayihambisanga emaphoyiseni uzobe selandwa ngendlusula. Kanti lokho abaningi akaze bekuthande njengoba kwaze kwalandela ibhelu zokuthi abantu beyidabhele ezitolo bephinde beshise futhi nezitolo. Kwaba kuningi ukuphikisana kwembono ezweni njengoba namanje kusekhona. If they release Zuma, he says, we would be free. Umsholozi ubesededelwa ke ngoshwele emva kokuqina ukugula engaphakathi ejele. Wabe esenikezwa ushwele ukuthi uyagula makayogulela ekhaya. Yize kunjalo kodwa futhi abantu bayaphikisana nokuthi umsholozi kungani anikeze ushwele bebaningi abantu abangaphakathi abagulayo kodwa bangawutholanga lo shwele. Abanye sebeyasola nokwenzelela kokuthi umsholozi ingobe negama njengoba eke waba ngumengameli wase-South Africa, kanti abanye basola uMnumzane uCyril Ramaphosa ukuthi uyena okhiphe lo shwele ngoba ebona ukuthi ngeke aze wathola amavoti uma umsholozi esaboshiwe. Okhulumela umnyango wokuhlunyeleliswa kwezimilo ubesephawula kanje. Indeed, we have confirmed that Mr. Jacob Zuma has been placed on medical parole. This is after the medical reports that were received by the department. They were then considered and a decision was taken that he be placed on medical parole. This is effectively from today, but we must state that he is still in hospital. But it's a decision that was made, and at the right time, once discharged, then Mr. Zuma then can be taken home, where he will continue to receive medical care. But for now, what we can confirm is that he's been granted medical parole. Zingane zakwethu ngibamba lapha ke ivideo yanamhlanje. Mawukuthi ubuqala ungena kule channel ngiyacela upress ku-subscribe button ebese ushiya futhi nowakho umbono ukuthi wena kuthini okwakuphawula mayelana nalolu daba. Isale kahle.